Bazalwane, ngizwe ngezwi elikuJohn 19 verse 30. Bengisacela ungifundele lona. Wathi ukuba uJesu ewamkele uViniga wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wa. Haleluya. Baba siyabonga. Siyabonga izwi lakho linamandla. Liyaphilisa Thixo somandla. Ngithi malibaleke nasenhlizweni zethu sikhumule njalo. Jehova wethu njengoba ngimile awungezanga Thixo somandla moya wokusaba. Susa Thixo somandla moya wokusaba. Igama likaJesu. Lithi izwi lapha sifunda khona abazalwane uJohn 19 verse 30. When Jesus had tested it, he said, "It is finished." Bazalwane, uJesu mayethi it is finished akathazi ukuthi kuphelile ngempilo yakhe. Hallelujah. Kodwa kuphelile ngesono esasivimba abantu bakaNkulunkulu. Uthi mayethi is finished, ngiyaliphihliza lebonde eliphindekile kubantu bakaNkulunkulu ekuthemba befikelele kuNkulunkulu. Bazalwane, uJesu mayethi it is finished akathazi ukuthi kuphelile ngaye. Khona omunye bazalwane wahlabelela umhlabeleli wathi incwadi eyayisimangalela yabethelwa. Bazalwane, nencwadi eyayisimangalela yabethelwa naye uKristu. Bonke bazalwane bakubhaliwe kule ncwadi esikwenzile kubi kwabethelwa noKristu. Uthi mayethi it is finished, ngiyawasula lamanqalelo, ngiyobethelwa nawe esiphambanweni. uJesu mayethi it is finished, akathi uphelile, uthi khona engikuqalayo okuyisha. Uthi ngani impilo yakho phakade kuwe. Uthi ngenza ama-trade, ngiyatrade. Uthi ngithatha ukufa kwakho ngitholela wona, wena nginikeza impilo yakho ngaphakathi. Uthi ngikunikeza incwadi kaRomans 8 verse 1. Uthi akusekho ukulahlwa kwabantu bakuKristu. Bazalwane befanele ngabe solahlwa. Umuntu mayonile kufanele ngabe uyagwetshwa. Kodwa uKristu wafika wasitholela leso sigwebo. Uthi ngikutholela sona leso sigwebo. Bazalwane befanele ngabe solahlwa. Befanele ngabe solahlwa. Kodwa uJesu wafika wathi bakho khathina konke, wathi ngizokutholela, waripita konke okwakulahlekile, wavuselela konke okwakulahlekile, warestorisha irelationship